Abonga kakhulu. Kunjalo impela. Siyazi ke Mr Nala ukuthi ihlale zikhona ke nezinkulumo ezinye eziyayi zithi phecelezi iphuma eceleni. Ungathini mhlambe ngalokho ngoba khona abanye abakhulumayo lapha einkundleni zokuxhumana imbono yabo ehlukile kule esikhuluma ngayo njengamanje njengoba abantu bengawuvali nje umlomo. Ngicabanga ukuthi nje mhlawumbe enye indlela yokuthi lo msebenzi ongakwenziwe buse ufakwa unyawo le data. Ngoba ngisho ukuthi umuntu okhuluma enye into ubengekho kade kuhlelwa inhlelo zokuthi kuzokwenziwa lani kuzowenzeka kanjani ziqhamuka kumuntu obenga kusiyona ingxenye yokuhlela ubengazi ukuthi kuzokwenzeka lani uyikhulumela nje umbono wakhe ngesimphikiseke because bonke abantu bavumile ukukhuluma kodwa engakusho ukuthi ngeke ngabona nje indawana encane ekuthiwa khona imali eqoqwa abaculi iye kanjani kumathole yabizwa ngesoso. Angikhumbuli kulama meeting bengihamba mina nefamily nebesihle nabo bekhuluma ngemali yesoso. Cha angikhumbuli angifuni kungena ke uyazi yena into ukuthi ayikazi bekhona imali yesoso eqoqwa abaculi. 2 abantu abasicelile ukuthi sibenzele umsebenzi ababona abaqashile sana ukufamily usho ukuthi nang umngcwabe sithi uzosenzela ngokuvumelana ukuthi na ibona abaculi. So uhlelo lethu thina singamathole besilenza nabaculi sihlibambisana nefamily akukho la liphume khona eceleni. Khumbula kunenkomo ebehambise ekhaya amagross ebehambise ekhaya akekho wakhuluma ngalona. So ngicabanga ukuthi nje lento ibhekiswe kubantu abathile bebenza lo msebenzi omkhulu kangaka kube sengathi khona into errong abayenzile. Okunye uma ukhuluma ngo230 awuzange kube umncabo kaGupta eyedwa. Yabona njengoba sengikhuluma lokho eyedwa nje awuzange unele umngaba Gupta ube ngaphezulu kwalokho because kuningi okwenzeke that abakhuluma abangazi bekwenziwani khona. Khumbula umngaba kaGupta ukunamatende awu3 unane catering ngaphakathi uhle bese ngikuthola seplastic lapha nemsinga wonke lemingcaba esiyenza bungekho wonke amathenda bedecorate efakiwe ukufaka ideck ku15 by 30 you pay about 30,000 ngikhuluma nje ngokudecorate uma ulethe ifurniture le yasematholo uzokhokha 150 ifurniture nje itulo lezo ngoba itulo zaphesheya kusona uplastic lwana ukuletha ithende lilodwa lizoba 100 and something because sikhuluma ngama-marquee sikhuluma ngamatende sikhuluma ngama-marquee aluminium marquee. So ke isound nestage esingakayana kodwa uNkulunkulu wami tata yikho ngisho ngithi ungazi khona kuyakwenza ngendlala westage lo yana sound engakaya ungazi khona kuyangizona ugcina usophawula ngento ebengakufuni. Okunye ke ngiphawula ngoba bengikhona ekushaya kufanele ngabe ngiyaphawula because only if umndeni wakadlamini nabaciko ethi nala ebezivona ngikhakwenzanga ngiyophendula ngisho ngithi mhlawumbe kwenzakaleni kodwa bekhona ubonile senze nokungaphezulu ngoba kanjani ebesikthembisile. Hayi qedile ngethole mfokanala. Hayi impela ke kunjalo nje babunala ke sesibheka manje ke into ezinhle ke ezisazokwenzeka kumathole funerals ke siyazi ke ngenyanga ezayo yani kuba ke iminyaka yamashumi iminyaka yamashumi 20 yonke nkosiyami bakwethu akutshele nkosiyami ngalo waiting period lona. Ngicabanga ukuthi ubonile Msinga ukuthi iexperience ka20 years uyibonile siyivezele Msinga. So masikhuluma ngo20 years nje asikhuluma ngeinamba ukuthi saphosela sisebenzile safika la sikhona. So kusuka ke ngonyanga ngezayo nge1 so besivula ibranch entsha ceke lapha neMnambithi. So ke wonke umphakathi noma kuma customer afuna uzojoin umathole sicela ukuthi babuthelane bonke basondele because ngeke kusuka nge1 sizobe sine no waiting period mawujoyina uzobujoyina namhlanje ukhokhela u2 months bese uba imember ephelele kodwa senze uphathe wonke ama document yakho uma ukuthi nje unotshata unosithandwa nobabheka ufuna ubaphathe wonke ama copies abo uzovula ifile yakho bese iphinde uthola icopy esho proof ukuthi nansi membership yakho ubafakile abantu bakho ube nelist yakho. Lesiphinda sisho ukuthi sishilo ke sathi iviki lokuqala so evini lokuqala kuba elesine sobe siwinisa ngemoto wonke umuntu ozobe sejoinile imembers emathole uzobe ngenela umncintiswano wokuwina imoto. Ngiyibonile ke sema siyifaka into zakhona zonke yathi 400 and something so iyodwa so izobe zu4 lezi moto izobe win so izowina so amanye amazwi 500,000 le moto kahle hle ngiyakutshela nje 500,000 ukusho ukuthi amathola spenda more than 2 million ukuthenga imoto ezo4 imoto ezo4 izowina isondo nesonto ezobe win isondo nesonto kuwoza nabangani bakho la emsazweni ukhozi FM bese indaba sithando adlala hayi lalela ke
hayi mina ngisakwazi ukulinda ufike bo September. Uyawazi lo mugo uthandwa abantu lapha ku Facebook bethi hey asidlala. Ungabisathi basuke bekhuluma. Asidlala. Hey. I know. Lo lenga 20,000 ikozokhishwa ke uhlelo nohehlelo ke inyanga nenyanga inyanga yonke empeleni emavikini amane kumandulo ubungaza ke iminyaka ye20 nayo ke nje ke idinga ukuthi ke ube yilungu. Yebo mhlawumbe yonke into ezobe ilinganisa ezobe ihlangana nokuthi uzobe uzibekele ungene ethubeni lokuthi uwine uzobe thithi umuntu oyimember kuphela so ingakho qoqa zonke into zakho uhambe yoba yimember semathole okunye kubalekile tjata sithena ngoba senze 20 years uma kwenzeka sifuna sithagethe nje 20,000 wamanye members masifike ngase sivale ngoba siphela sinalento no20 kodwa u20,000 zobuwina kwezenhlelo la ngaphakathi okhosini njalo every week kodwa hayi la kuwoza nabangani bangathi nasiwinisa imoto la imoto kuphela thandwa imoto la kuwoza abangani bakhe sobazama nje abanye ngo20,000 abone nezo lapha emuva nezo lapha emuva I know sebonga kakhulu babnala